Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Kuliqiniso ke bazalwane ukuthi before uJesu oma, bazalwane ngizongezelela, kuliqiniso ukuthi before uJesu oma wayengakase akwazi ukoma angakahlukani noNkulunkulu. So ukuhlukana kukaJesu noNkulunkulu ezwini eliqeda ukukhuluma sisithule la kwamenza uJesu ukuthi a-experience ukoma. Hayi bazalwane, uma futhi John uNkulunkulu esemshiyile uJesu for the first time, futhi uJesu eqala ukuba yi-100% umuntu, ngoba uNkulunkulu akasekho uJesu. And uNkulunkulu angasekho uJesu, uJesu uyoma. Awu Jesu woma kanjani? Ngoba wena uthe ophuza kuwe akasomi, wathi futhi okholwa uwe njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyawugobhoza. Kodwa wena manje Jesu futhi uthi womile kanjani? Kanti answer ithi ukuthi ngoma ngenxa yokuthi ngihlukene nomnikazi wamanzi. Hayi bazalwane, uma umnikazi wamanzi angekho uyoma, then lithi iBhayibheli like lenza umzekelo. iBhayibheli lithi njengendluzela yomela amanzi. Then if you will do research ngendluzela, ithi lesesilwane it can travel so many kilometers kodwa sokhela amanzi ukuthi angakuphi. The power ebuso siyakwazi ukuhogela amanzi ukuthi angaba angali, bese siyawalandela. Bese kuba umuntu azi ukuthi uJesu ungakuphi kodwa uJesu angamlandeli. Hayi bazalwane, then ithi lento before bamabizela bayamemeza abantu, bathi abantu bona makabethelwe uJesu, then bathi bona negazi lakhe lichitheke phezu kwamakhanda ethu. Kanti it was the prophets wayengeke uJesu ayobethelwa isono esikhulu sendawo sibotshiwe, kuqala kukhululwa izoni bese yena uyabethelwa. Isizathu akakwazi ukuthi ethi efa kodwa kunomuntu osabukeka isoni emuva. And he made sure general ukuthi uyayikhulula izoni ngobuningi. Bamlethela wesifazane ephingile bathi kuye ngomthetho kaMose kwamela akhandwe ngamatshe, atho ngenaso isoni kini makaqale aphositshe yena. Izathu ukukhulula umuntu esonweni. Ngizohluka bazalwane, mangabe benijwayele ukuzwa ukuthi bathi uJesu womela abantu, wayengomelanga abantu uJesu. Wayengomelanga wena uJesu. Futhi wawungekho nje nasekomeni kwakhe. uJesu wayewome ngoba uNkulunkulu umshiyile. Enesibe nenkinga yomuntu ozome pulpit angakwazi ukuzwa uma uNkulunkulu emshiyile. You will start preaching. Upreacher ngokwe-experience. Okay, khona siyabona isipho sike saba khona, kodwa umnikazi wesipho umshiyile. uNkulunkulu general akazange akhonelwa ku-separation, kodwa kwamenza ukuthi uNkulunkulu aseparate nendoda. Izathu indodana isibukeka isoni, izono zabantu zonke zigcwele emzimbeni wakhe. uNkulunkulu uthatha indodana iyozifaka endaweni engenasidingo ukuze umuntu asindiswe. Hayi bazalwane,
uJesu nayo lento kuyifaka kungenasidingo kodwa ukuthi umuntu asinde. Lithi iBhayibheli wayengavamisile ukuthi LWA yedwa iSamaria. Kodwa ngenxa ukuthi kwakukhona kumele ukuthi ayokhululwa endleleni yakhe, uthi owesifazane thina nani asiphuzelani. Uthi uJesu kube bewazi ukuthi ophuze kimi akasomi. Hayi bazalwane, ngifuna ukuthi all preachers bashintshe from today. If uyazi ukuthi uNkulunkulu akekho, siyeke lento zikaNkulunkulu. Siyeke into zikaNkulunkulu. Uma ngasekho kuwe mkazi, siyeke into zikaNkulunkulu. Before uma uzophefumula uNkulunkulu kubiza ukuthi akhulume ku. Uma ungelizwanga iphimbo, ithi ngiyabonga bazalwane uhlale phansi. Ngoba womile. Inkinga womile. Uzoma uxoxa istory problem womile. Kumbe usitshela ukuthi walusa inkinga womile. Kwakungavamile usisulu eyiveza, kwakungavamile noma kwakucala ukuthi uJesu ebize uNkulunkulu ngegama elithi uNkulunkulu. uJesu ke wathi mina noBaba simunye.